Usengumuntu nje, usenjengomshwalense wokufa. Lo mntwana olele la useyayikhokhela indawo yokulala. Izolo ngihlangane nephupho lakhe ligqoka inzila emnyama. Nalo lithi alizikhethelanga lo mntwana. Wazikhethela yena izindlela zakhe zobumnyama. Mina umntwana ngikwazi ukumhlobisa ngamanga ngoba ngaphansi kwamathanga ubegodla ukufa okuyisimanga. Uma elala nabo ubebangcwaba ubengabatsheli nangesifo sakhe sengculaza. Mbayimbayi uSinenhlanhla abanye abantwana uyababulala. Noma eqhamuka imhosha yaseNandi bikhala ngendlala. Ithi intombazana wasilambisa kangaka. Naku sekuphela izinyanga ungahushulanga mntwana. Ubuthongo busamqoma uSinenhlanhla. Uthi uphupha izipoki zimdlwengula zimphuca nale iqwayizayo imadlana. Ulale phenduka usephenduka isibasa amadimoni. Isibasa sakhe semizwa sesiyasha manje. Uthi sekuxabana amaphela nezintuthane. Uthi udinga inkombandlela ngoba usengahamba noma kunini emhlabeni. Sakhuza ibhadi salukazi sasekuthuleni. Sethi intombazane la kusemhlabeni akusikho emahashini. Mawujaha impilo esheshayo ufika kuqala ethuneni. Hey ngoba bakwethu kubuhlungu ukuba ilunga lesigungu sakwaMaziphathe ngoba isitokfela sakhona uma sihlukana umphefumulo uhlukana nenyama. Izinga lokuqwayiza eNandu Sinenhlanhla uselibeke kwesinye isigaba. Uthi udayisela abelungu kuphela ngoba bona bakhokha amawala. Ekaze ubudayisela kanjani ubuntu bakho kumuntu owakuphuca umhlaba? Bakuthi ungamkhaleli lo mntwana usumshaya kufanele umhlaba. Usegulela ukufa namhlanje uSinenhlanhla. Umbhedo usumfase ngamaketanga engculaza. Uthi akasakwazi ngisho nokuphakama. Usekhwehlela igazi elimnyama kanye nokunye okuyizigaxana. Naloya mliswa ngenhla kombhede ngasekhanda likaSinenhlanhla. Loya ngumalume kaSinenhlanhla. Ungumbuze yambelwe langabini kwalahla. Naye ngambamba evele ngegxalaba ngaphansi kwamathanga kaSinenhlanhla. Lo mlisa usemane eshalaza la endlini. Uyehla uyenyuka uyabamba uyayeka. Ucela ukuphuza amanzi uyawa bhu phansi uyabamba ubamba amaphapha akhe uphenqa amakhasi okukhathala kwakhe. Wathi uSinenhlanhla malume mana nami ngicela ukuhlambuluka manje. Uthi uSinenhlanhla empeleni ubengazi ukuthi umzimba womuntu wesifazane uthi awufane nezindonga zeJeriko ngoba uma ungawuhloniphi uyawa. Uthi uSinenhlanhla usebambekile emphefumulweni. Uthi ubengazi ukuthi ukubulala umphefumulo ongenacala kuyicala emphefumulweni. Bakothi asiphumeni enyameni singenene emoyeni ngoba enyameni kunemithetho yokuphila kanti emoyeni ukuphila kungumthetho. Kule ndaba nasi isiphetho. Masiphumeni enyameni singenene emoyeni ngoba abantu enyameni bakholwa ngokubona kanti emoyeni ukukholwa kungukubona. Laphuma ilanga lamgwinya umumbolasa lashona naye ilanga uSinenhlanhla.